Igama lami nguPhindile Grootboom, umnikazi wePhindilicious Online Boutique. iPhindilicious Online Boutique ibhizinisi elidayisa impahla zabantu besifazane ezahlukahlukene online. Leli bhizinisi ngiliqale ngesikhathi se-lockdown ngoba ngihlele ekhaya ingekho into engiyenzayo, ngacabanga ukuthi lesi ngayisikhathi esi-right ukuthi ngiqale ibhizinisi online. Okunye futhi okungenze ngiqale leli bhizinisi ukuthi benginoloke ngithenga impahla njalo online. Ngabona ukuthi yithuba leli lokuthi ngiqale elami ibhizinisi eli-online. Ngiyajabula kakhulu ukuthi leli bhizinisi namanje lisekhona kusukela ngonyaka odlule 2020 ngiliqala. Liyakhula kakhulu, selinamakhasimende amaningi kakhulu. iPhindilicious Online Boutique iyatholakala ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook naku-Instagram ngaphansi kwegama elithi Phindilicious Online Boutique. Siyabonga kakhulu ngenxaso yenu. Siyajabula kakhulu nokwazi ukuthi ibhizinisi eliqale nge-lockdown liyakhula kuze kube manje. Into engiyithanda kakhulu ngebhizinisi la-online ukuthi awudingi ukuthi uzobe ne-capital ukuze uliqale. Ngifuna ukukhuthaza bonke abantu out there abafuna uqala amabhizinisi ukuthi online business is the best business to start. Ngiyabonga kakhulu.